Siyanibingelela lo bengelelayo uhlophe uMr Topsama, inyanga yazo kakhulu emampondweni. Namhlanje kuseni ufuna ukukhuluma nomuntu othi mina nginenkinga emsebenzini noboss. Boss ke bahlezi beyinkinga ke abaphathi beni emsebenzini. Kodwa ngifuna wena oserious. Unothi le ndoda iyangihlupha, le ndoda engiphethe iyangihlupha. Esatheni sokuthi lo muntu lona abe ukhuphulele ibonus noma abe kunikeza imali. Siya kuDecember manje. Ithi ingoma woza December thina sifuna amabonus. Iza la. Komla. Iza. Ngizokwenza something bese nginikeza something. Bese uzohlukana nenkinga. Either lo muntu kuhamba yena noma kwenzekani. Kodwa mina ngithi ngifuna lo othi unenkinga yeboss emsebenzini iza la. Aphe ukhala njalo mina awuhambi kahle iboss yami wala woza la. Fika ukhona uhlobo. Nangikhipha le video ngikhiphile into yokudlala kumba entertain umuntu. Ufuna mina umuntu othi ngihlophekile, mkhulu ngihlophekile. Nginenkinga lenzima emsebenzini. Woza la. Sizomkhombisa. Ngizokwenza something bese nginikeza something. Woza la. Ngiyabonga kakhulu, ngiyathanda nonke makhosi.